Wandoda. Awu yes ndoda. Uba usengapha. Awuyisona istori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma ngite ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa makhumba amane omhlaba saluti. Babe Elias. Mhlongo. Ndoda. Man. Breathe in. Out. Breathe in. Out. Babe bebaqinisile la. Yes. Baba Njomani. Lana ngithola ukuthi wena uneligciwane lempulalavi nabo ugcunsula ma STIs. STIs unabo ugcunsula athi fote licasi. Tholakele tona nesendulela. Litholakala ecasini. Kuba ngiboshiwe nje dokotela. Ngoba ngithola phi isifozo ucansi. Ngabe ngibuta wena mina babe lokho. Uthole kuphi? Azina sikutest ungena labo ude tonke letfonete. Nalo uyahamba. Hayi. Dokotela kodwa kumele ngabe ngibuza wena ukuthi ngabe ngisithola phi nje isifo socansi ngiboshiwe. Uboshweni lana lifayila lakho nali. Ngoba nangihlola lana babe Njomani. Wafika ude ligciwane bo negative. Kodwa njani? Hayi. Wafika negative but uyabona ukuthi ligciwane ngithola njani? Uhlola yini yana? Ufuna ngijabula nami. Udzabula bodokotela. Awudzina ngileti bosho. Siyabona ukuthi ukuthole kuphi letifo. Siyabona. Manje awusho kodokotela. Uthe singisifo yini? Mina ma STIs ne HIV. So HIV ayihluphi. Hey. Ngakhona ukuprescribe. Hayi man, hayi phinde nakamhlola dokotela, phinde nakamhlola. Babe Njomani. Dokotela, isandulela. Hayi, phinde nakamhlola. Dokotela. Hayi man, hayi. Dokotela, ngigunya mina. Awukwazi ukuthi nginengculazo. Nayo. Ngicela uwehlise umoya. Hey, uthi ngewena. Dokotela. Ulisa umloro, ngawulisa letifo. Hlala phasi. Manje lamanduda wadzinga kulwana letifo losonandi ngoba. Babe Njomani. Man. Sita phumula baba. Dokotela, manje isifo lesi ngabe ngisithole kanjani? Mina ngibuta wena uthole kanjani tifo telicasi kuhlala emadvodza odwa lapha nendani la Stockton. Okay. Sekuyabuya. Njomani bebe. Ngiyamazi ongenze ukuthi ungithelele. Uthi uyamdzabula wakudzabula. Ngangicela nje yabo kumakhaza kakhulu dokotela nje okuyisebusika ngasengicela ukuncikisa kancane angizongifake ngancikisa nje dokotela kwashothela walifaka ngaso ushonile. Hayi ngenzeka dokotela ngancikisa nje sakusoma dokotela kodwa ngiyazi ukuthi lala phumula. Lethi ngiphumula ngiyabuya. Ngilala. Ya sanibona guys, igama lami uThando Mseleko. Ngiyaxolisa ukunqina ngicela ngiphi imizuzwana nje embalwa. Today I want to show you how Pocket Broker can help you make not just one-time profits but consistent earnings. Today we will look at key trading features like AllTrade, which completely opened new opportunities. Pocket Broker offers multiple ways of trading: quick trading, stock trading, forex via MT4 and MT5, and they have 130 plus assets to choose from, which are available 24/7.
Before I talk too much, I would like to show you how to use Altrade. You will see this button here, and then I will select the Altrade of $50, and then I'm gonna say buy. Let's wait and see. You can see I've won a trade, my balance increased. Now let me explain how does Altrade work. Let's say I place a trade using $100 with a payout of 92%, and it's happened that the trade closes successfully. I will get $92 credited straight into my account without risking my personal funds. Now let's go into a losing scenario. You can see I've placed a trade and then it closes in a loss, but check my balance, nothing changed, so I lost nothing. This comes in handy when you want to try new strategies without risking your own funds. Now the question is, how do you get Altrade? You can get Altrade from the marketplace or from the chest or as a gift from the platform. Now let's say you have more questions. Lucky Pocket Broker have a support system that is available 24/7 to help you. And if you want to get started, make sure you click the link in my description right now. It will take you straight to a registration page. When you're registering, don't forget to use my promo code THANDO COM4, and then you will get 100% bonus on your first deposit. Now let's continue watch the video. Thank you for your time. Thank you. Hayi wena Ntabankulu mfethu awuyinja umngani wami mfethu yezo. Ngantoni bo? Awungitsheli kanti izinto eziningi kangaka engibhekana nazo. Sengize ngitshela udokotela ukuthi sengithabuka umthithi manje mfethu. Ngiyakuxelela nje kodwa bakuzokwenza kantoni wena wakangikholelwa. Hayi khona izinto ongangitshelanga zona lapho. Udokotela uthola nanokuthi nginama STIs yonke lento yindaba ungayibonanga. Nalo kodwa ndakuxelela uba wena ikhonto ezokwenza konke. Ndathi suka konongolozo wathini wathi into yami ayisebenzi. Obhala ababhedelo obhala. Ayisebenzi wena ngoba yikho yonke lento ongitshelene. Sengiyithola kudokotela. Uyifake wena ngiyangizwa. Ndakuxelela into ezokwenzeka ezokwenza bakuvele zonke izinto ezi. Hayi awuyazi lento ubuyikhuluma wena. Yo andiyazi ke ngibona thini kodwa ke futhi ngithenilele mina bandicela uba zikhona impama ezisazokulandela. Hayi lento yakho empama into engekusenzeka wena usukhuluma mama. Ngeke mfethu njalo uhlezi ungicabangela into. Wena man. Wena. Shayelani manje. Ungishayelani manje. Wena lo dokotela umswati osanda ukufika ungitshelile ukutshela ukuthini ukuthi nginesandulela ngithelele uwe man. Hey wena ngolozo ungazongibhedela mina uzangithelele mina bengitshela ukuthi yona into oyifunayo vele leyo. Mina ke mfana wami lento ngazalwa nayo ke into ebengivele nginayo. Wena man. Wena uyabona lento yenze kunongoloza umthelela ngesandulela usazoyikhokhela. Ayikho into engizoyikhokhela futhi ke nje wena ke mina ngirad le yakho mfana wami i-strong buyiqothula nezinwele manje unempandle ezimbili ekhandeni elilodwa ayiyayi strong nokuba strong lento yakho sizothelele man suka la kumina. Ukwamletele pho. Mthatha kancane ngolozo usindele umkhuhlane. Zolulama. Uyibambile kodwa wefethi indodo umakho ezizolo fethi ishaya inhlamvu ukuthi wefethu lalela ke ndoda endala mina into engibamba ngalo makhwezo sanda kushayisa la ebuilding usomdanger ambhayizela usomdanger ndoda into engiyibukayo ngathi kuba ndoda enkulu lebivele ikhona la ngaphakathi hayi ngathi iyahlehla vele ulayini usho njalo wefethi abo le ndoda umakhwezi umbambele waphethe ushayela uluthayela waphethe ushafa kanjani wefethu plus ke vele kushaya into okushawa vele leyo lo mjidanyana wamadlamini loyana fethu vele kanti bekunto okushawa leyana wefethu hayi into okushawa abantu besifazane kokugqibela wefethu izwake ngilandi yabo le building kuzorula yona le ndoda kuzophatha yona le ndoda mina msalufu kwesokuphosa sale ndoda wemfethu le makhwezo sanda kufika usozoba seduze kwakhe imake wefethu kanti wena ngeke ube usokuphosa le ndoda nazo awushawuthela le ndoda ayo bastard polish sincheck ndoda Stona tesingena polish samsebenza asimashela Ndoda enkulu. Love more.
ngathi uciphezela izinyembezi nje. Hayi. Love more. Ngixophekile ndoda emnyama. Unongoloza. Akakhali. Asikhali isigebengu love more. Ungangithuki love more. Ungangithuki. Ngoba ngiphethwe umkhuhlane usuzongichapha ngenhlamba. Hayi kanti nongoloza kwesinye isikhathi kuyafuneka ukuthi indoda keyibuye ikhale nje. Ngoba phela nongoloza uyazi angikholwa ukuthi sekuphela nje lokhu kwezinto noma kwesikhathi sokuphila. Kuyaphileka nalento nongoloza labathe unayo lapha kudokotela. Wena ngithuleni kudokotela ngoba wena uwazi kakhulu. Sewazi ngisho izindaba ezikhulunywa ema-office. Yini ngiyitholile dokotela. Hayi ke lapho. Kanti nongoloza nami nje ngomunye wabo labo bantu. Nami ungibona nje ngiyawadla amaphilisi ami ngezikhathi ezikhathele. Awu lapho unesandulela. Ngikhuluma nje ngama-ARVs. Uyangibona nje ukuthi ngiyisibetu bethu sesibutubutuza kanjani. Ngizidlela wona nje nongoloza ukuze ngikwazi ukuthi siqhubeke nempilo. Awu hayi. Bonga nje nongoloza usuzuvela nembi. Hayi lapho isebenzi asiwadla amaphilisi. Mina ngangidla amaphilisi. Kwisikolo sesimihla bovu mina lapho. Iyona impela nongoloza lento lezo kwenza ukuthi impela usheshe ukuthi uhambe uyobona ubaba omkhulu. Bona leyo kugoloza ukudla amaphilisi. Kulula. Bubuela kudokotela umtshela kunikeza amaphilisi ama-ARVs. Udla amaphilisi. Nami ungibona nje ngiyawadla nongoloza. Hayi love more. Nongoloza. Isigolozi simehla bovu. Indoda esiyaphikelela. Angaphoxeka impela love more. Angaba disappointed. Uma ngezwe kuthiwa unongoloza usadla amaphilisi. Unongoloza uyisibotha ngona usikadokotela. Ulungile nongoloza. Ayidlule lapho. Mina la ngizele enye indaba la wenongoloza. Hey, Thuno Makhwezi wama-26 ukugwaze umgcoco wakho lo mkhwenyana kaMadlamini. Lo uthi kwenzekeni? Ngithi uNomakhwezi wase-26 ugwaze lo mgcoco wakho wale ndoda isanda kufika la ebuilding. Hello. Hello mo. Big lama 26. Lama 26 lama WhatsApp. WhatsApp big lama abaqala ngemcuco yalo ndoda. Uyakhumbula nakulela jele elidala. Bagwaza imigcoco yalo ndoda. Babuya abaqedanga lapho. Sitheme sifike kuleli jele base begwaza umali yakheli. Umuntu osondelene kakhulu nenhliziyo konongoloza. Wena Ngolozi kuyona yonke lento uzocabanga indaba yomgcoco ngoba iyona phela lento ezokufaka ethuneni. Ngempela ucabanga kanjani? Hayi love more. Uyabona mina ngikufundela noNgolozi. Isebenzi asikuli asiphathwe isandulela into ezodlula le sisebenzi thina asikwazi ukuthi singathi sidlula abantu abaphilayo sizobulawa igciwane ngiwuNongolozi isigolozo kumesla bovu walona iyona yonke into ezokubulala le uthi uphefumula kabuhlungana yini manje konjani lapho yini manje Bra Joseph yini manje kunjani Bra Joseph hayi lapho indoda emnyama ungilalise kancane noNgolozi awungikhumule ixathile noNgolozi
Uzobuye sheshe nje bafuna ukuthi uzoqhamuka ugatsheni la. Ukhona ugatsheni sheshe sigibela lana phela. Okay. Mama shothi uzongiphusha ngoba kukude la. Sheshe sasabo. Ya. Siyabona umuntu omubhathi. Gatsheni. Yehla Zakeu, yehla emthini. Zakeu, yehla emthini. Awu Gatsheni. Ngathini kuwena Madlamini? Angishongo ukuthi ngilokho nginilandela kancane. Egcineni ngogcina nginibambile. Kazi nizothi benenzani la ngoba ngeke ningitshela ukuthi benidansa mhlawumbe noma benenza iwalls. Omunye lapha phezulu njengo Spider-Man. Yazi gatshena kuyona nalento oyicabangayo nje. Lalela Madlamini ayidinga ekucatshangwa ke le ngoba iyabonakala. Gatsheni. Ngiyacela mfowethu ungamfaki umama kulento dila nami ufunani Gatsheni. We handyman. Uyazi mawuthi angamfaki umama lo. Osuthi umama iphoyisa leli. Ngikutshela unephutha elikhulu ngoba inkokhelo engiyidingayo ingakuyena. Kulungileke gatshena ufuna malini? Awumancane ngemali. Umoya phela. Madlamini, awumancane ngemali. Ayikho enye into mhlawumbe ekhona la. Mhlawumbe ongangizama ngayo. Usudakiwe-ke manje Gatsheni. Liyabona into oyisho ngeke uzuyithole mama. Akayimisele lo. Yabona namhlanje Darko Blue siyahamba siyambamba. Hey, uphatha. Hey, hayibo. Hey. Wait, bangamele uqhamuka. Hey, back up. Back up. Ngikhumbule mama, ngikhumbule. Khumula mama. Ya man, Madlamini iyablonde. Awu, Hercules sisawubheka into okudla la ngaphandle. Madlamini indlela ebheke ngasesangweni isikhathi singakashayi ibizwa ngokweqele uya ubalo hamba naye. Ugatsheni. Gatsheni wamkhulu wangangemzuzwana nje embala. Kwenzakalani? Wayisidudla man. Hercules awusangiboni nomini uGatsheni lo. Gatshing. Ngemzuzwana ngesanikhuluphala amadoda. Umfowethu wena. Kulungile Hercules. Gatsheni bakhuluphala nemzuzu yokugcina nje. Kwenzakalani ngempela? Hayi. Umuntu nje lona. Ubani? Hey. Kwenzakalani? Hercules. Awuqaqela manje kaka. Kwenzakalani? Hey, phuthuma man, phuthuma Hercules, phuthuma. Uthonyani? Phuthuma Hercules. Umuntu handyman sebejombile lapha noMadlamini. Phuthuma bisibheka. Wena ulala kanjani la ngesikhathi somsebenzi? Hey, Hercules man, Hercules. Yazi ngisathi umoya wami uyathokoza ngokubona. Sengizwa ngiqala ukucikeka ke manje. Mana, uze uthi ucikwa nje ucikwa yini ngoba phela wena amaqhinga agatshena wapheli kwenzakaleni manje? Hercules ngithi qaqalana. Ebese uyawubona ke amaqhinga agatsheni. Gatshena amaqhinga akho bemeli wasebenzise kwaseqaleni ukukhulula iziboshwa manje mana ngiyabuya ngisafuna i-backup. Hey man, Hercules. Hey, qaqalana man. Ukukhiye phela. Le ndoda le ewuhandyman ubusuzwile ukuthi hayi cha no hayi sivele yashaya umthangana. Uphinde weqa futhi. Usephinde weqa phinde enkulu. Uyazi umfana umjwayela kahle. Akaqali uyakhumbula futhi. Kulela jele esuka kulona elidala. Weqa. Ngiyakhumbula ndoda enkulu weqa nami ndoda enkulu. Sabuya la ngaphakathi wasifaka la ndoda enkulu ukuthi e26 ayenziwe lena. Manje usiyangixaka ke mina mase ephinde edala le nombolo ayidala. Uyabona mayibuya manje. Ndoda enkulu. Siyamkhipha e26 uhamba ujoina la ama A Force. La weqa yangahlala ejele. Ubuyabaleka. Ngale kwalokho mayibuya ngoba impilo yakhe yonke izophelela la. Siyamkhipha e26. Usemkhipha ngamuphula yini kuzobonakala. Ha? Uzomnquma wena. Wena uzomnquma wena. Ujwayela kabi lo mfana. Nale nje uyaphithizela ngimthonje kahle. Ngiyathola ndoda enkulu. Uzomnquma kodwa. Ngiyathola. Ujwayela kabi. Fanele aphume ke le26. Asinathi isigwegwe seqhawu thina la. Yes ndoda enkulu. Ujwayela kabi. Ngilandeni ke masosha. Shoda. Bebafethu, niyuzwela la inothi bafethu uhandyman bafethu sevela washaya umthangana. Ayikho le nto le musuqamba amanga wena.
Weqile. Yizo lezo ndoda nginamanga mina. Mfethu yazi mfethu endimeni ngendlela yoprogram ngabe bengazi mina ukuthi sokweqa naye. Mayiseqo seqa yedwa. Mfethu, angithi leli sister uMadlamini. Le bengathi ikhonta isona na. Kade selikweqa. Ekusema Jida, niyazi ukuthi ngoba umhandman ehlaye umthangane. Akuvumelekile le 26 ukwenza lonto. Correct wena. Ukwenzile yena kodwa into engavumelekanga. Yasinandaba nalonto besoyenza thina no. Awungathola kahle ke nihlangene kahle. Bengivele ngifuna abantu abaningi kana ngoba phela khona impahla engibuya nayo. Uphetheni manje ndoda lalela phela mfana ngikhokho wena usufuna imali. Makheke. Mfethu ngiyacela nje mfethu awungikoletele mina mngana nami umfowethu. Hayi kodwa umngani wami hlala ungitshiseli. Baba yonke into isikweletu kuwena. Bafethu nina nizongikhokhela ukheshi ngoba ubhova kanayo imali. Hayi sobala ngiyela amakeke wena. Sihlalela amakeke wena Sinike imali yami ngizoyithola nini? Azobaba umakala ndoda. Ngizonika nje kodwa wena engathi ngeke ungikhokhele imali yami angikutheni. Qala ngapho lapho ngilambeni mfethu yo. Bafethu ningikhokhela imali yami. Ngiyacela madoda ngoba niyabona lezi zinto iphuma. Hayi iphuma. Ihambo endimeni wasiya amakheke mfethu. Lalelani imali yami madoda ngiyayifuna sezwa. Hayikhulula brother. Kube njalo ngoba nasa Robben Island ngangayikhiphi izinto mahala mfana. Dr. Joseph Maselu ushilo la. Ziphi kanti? Njalo. Ndoda. Awumesiyada mso. Hayi mnandile lana. Thela nale pop. Ndoda mhlophe. Nangu 6 wakho. U7 usihlanganise emnqamlizweni. Isholombe. Ngizovala ngo8 kaNongoloza. Womana na. Angidibene la. Ndoda mhlophe. Wangifunani ngoba wangiqala kulela jele. Kulela jele waphakama ngayo yonke imixoxo kaNongoloza. Uyasuka lapho sasifike kuleli jele uzoqala ngeni ngomuntu osondele kakhulu eduze kwenhliziyo kaNongoloza umali yakheli uyabuye futhi awuqedanga lapho lo mgcoco wokugcina osele inhlanisuthi bengisacuce nje kanye vo bengisathi nje mfi kwakanye ngithi ngizibekele uyasuka wena ngelekejani uzongisukela uNongoloza mina ngingisikholoza sibehla bovu mina singashuba manje Nongoloza uyabona ke manje iyo lemigcoco yakho ekubulalayo uzofa engathi ungafa engaleke jana ngizokubamba ngikudedele mina unguNongoloza usuyosindela wona umkhuhlane hey ngizokubamba ngikudedele mina. Hey bangani bami ngiyacela mfethu hayi ukhulumele nibhale indoda enkulu bafethu ngifanga ngifuna ukubuyela la kuma 26 Ima ngizokufaka ama-20. yazi bese ngitshela wena mo ngiyaqala ukubona imbuzo nekhanda lenhlaba akethathi sonke ama 26 wena usula phakathi wena. Hey yabo Hayibo madoda ni right boy. Hayi madoda. hayibo imani serious Uyabona la makhekhe enwadleni. Hayi madoda ama-space mafini. Usho ukuthi semafini. Awubona ngishawama wendoda enkulu. boka nawe ngathi usuyilona ispace map Uyikeke ima Joseph ima. Yabo mangikubuka. uNelson Mandela uRobben uPatrice mina ngiyaqala ukubona ikhekhe listick switch
Yabo Robben Island. Vele sasedamake kaMandela. Oh yes Lord. Uba usangawo. Awuyisole isitory yathi umkhosi wamashumi amabili onsithe sigoma entabeni ezimhlophe. Kusebenza kanjani? Ngiyagqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngisho namqondo umuntu kababa magumba amanye nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Ngagcwala ngaye manje ndabuke ibhilidi siyalo correct. Asinawo salute.